imali eningi ukuthi uthengile. Ngawari, ngizoyithatha kumashonisa. Okay, uzoya kuphi kumashonisa manje? Kumashonisa ugasa. Mana ngihambe la ngoba ngizose ngibambe na. Okay, sithi. Sabona mashonisa. Ndoda kusiza ngani? Ngizoboleka imali. Oqala ufuyenzani leyo mali? Hayibo, uzonikeza le mali ozoqhubeka umbuzo wakho mina. Wale mali engikuphayo izozala ibe 30,000. 30,000 uyangizwa? Angizwa la 30,000 baba. Bye. Baba ngiyifuna imali yami next month. Ayibo bafowethu, ngithule nginwayile islave. Ayibo bafowethu, umbana simphendula ixeku. Yile mfeshini yenza ba Sukuyi 2 months manje, ingakabuyi imali yami. Ngifuna imali yami njengoba ngihlanyisa ukuthi. Yebo. uyangazi umayitshane we izinto esenza kimi klamalaka ithi uyangazi umayitshane izinto esenza kimi klamalaka ithi uyangazi umayitshane izinto esenza kimi klamalaka Abantu abamhlanje abafuna ukubolekisana imali yami. Awuzange ukuthi ngingabashayisa umuthi. Ayibo bafowethu, ngithule nginwayile islave. Ayibo bafowethu, umbana simphendula ixeku. Yile mfeshini yenza abakhalo sisibethe. Thinye usibhluke kuvela iqakala ngifasa Hayibo, mashonisa omusha ipoza yami. Kanjani yenzeka kanjani le? Ngeke yenzeke le nto mina ngisaphila ngeke. Come down. Control pen package. Showcase ngiyakuzwa. Wazala. Ya, wahlala edabeni. Ngisacela ungisize nokuthi ngimashonisa. Ukhona mina umashonisa engimfazi. Ngihlala ngapha. Hawu, ungijengisela yazi anginamali yazi ngijombe. Uzohamba left uthi right. Uthi left uthi right. Uthi straight. Awuzothola ukuthi ohlele ogqokile ijesi elibore. Hawu, ngazi uhleka mhlungu kanjena. Hayi. Yathi, yathi wazi ngayisi isikhathi, ngihambe kumashonisa. Usale kahle nje.